uyazi uma sisadumisa ngalendlela avuke lo mhlabeleli uma sizobuyela kuNkulunkulu kuvuke indaba kumina uJesu evukile kwabafileyo la ezohlangana khona nabafundi bakhe angibuse amazwi azowasho kuPetro ukuba yebo Petro uzowa kepha ngikhulekele ukuba nama uvuka khona uvuke uqinisa abafowethu bangcwele le ndaba ngiyayithanda ngoba indaba kaPetro iphelele kuwena kepha la inxuselwe inkosi yakhe kukhona ukuvuka manje ngifisa ukuba singene enkonzweni yokuphenduka amakhatholika amahle ngiyawazi awaphethe amabhayibheli awo ngoba thina amakhatholika siyawafunda amabhayibheli angithi siwaphethe angithi asemafonini futhi mongachajile awuxhumani noNkulunkulu bangcwele ngicela ningijimele niye encwadini yamahubo uchapter 85 uverse elika4 funda Thembi oselitholile kodwa ngoba emaromeni Fatuma Apollo basinabo Thembi kuyasibhedela ngizozenzela ke amahubo u85 uverse 4 sibuyise uNkulunkulu wensindiso yethu uyeke ukusicasukela sibuyise uNkulunkulu wensindiso yethu uyeke ukusicasukela omunye agijime aye iyona incwadi yamahubo isahluko esisijwayele uverse 51 ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho wesule iziphambeko zami ngobubele bakho obukhulu ngigezisise ebubini bami ungihlanze esoneni sami uya mntwana uya
ngoma ngiyihuba ngoba mina nawe sike saba ngaphandle kwesibaya. Ingakho sithi buya mntwana buya mntwana buya Anabu
ndaba kwangayona indaba esixakayo ngoba yiloyo naloyo namhlanje athi uma ethola ithuba lokuyongena egumbini okuyinhliziyo yakhe uthe ngazifumana hleze wazifumana ngaphandle kwesibaya. Ngani ngoba bathandekayo la siphila singabantu siyahamba sizitshele ukuba sisangaphakathi kanye nomunye umhlambi kaNkulunkulu kanti sidukile salahleka. Manje uma sizoqala le ndaba yale nkonzo yempenduko ngiqale ngazinda ngalomfana oqala esiqale ngaye ukuba sifunde amazwi akhe kepha kwangithatha kwangibeka endatshaneni engifisa ukuqala ngayo make ngakuxoxela yona-ke usovala izindlebe. Indaba yami namhlanje ingendaba yokubuyela ekhaya. Sithi uma sesifika ekhaya ebese siyawazi umsaka kaNkulunkulu. Indaba igcina kwazini umsaka kaNkulunkulu. Indaba isendabeni yokuphenduka ngoba mina nawe mesiyawazi umsaka kaNkulunkulu kodwa bese siyahlala othulini esikulona. Umsaka kaNkulunkulu siyofana nabantu, siyofana nabantu abawuhlukumezayo. Indaba yomsaka kaNkulunkulu isendabeni yokuba siyamazi ukuba yebo unomusa kepha-ke mase siwazi umusa wakhe ebese siyoculela culela imnandi eliculayo nithi unigugu elimnandi kwabazinikela kuwe beshila izono zabo. Athi lo mfana ngelinye ilanga esahlezi kahle noyise kusahamba kahle yonke into umfana aduke agwinywe igoli. Umfana aduke iminyaka engazi uthowa kwamhlongo khona kwamhlongo la ekhaya Jomani kaMgabhe yaduka iminyaka nyaka aduke iminyaka ahambe uma eshiya kuleli khaya lakhe wayishiya besakhona abantu wayishiya besakhona odade wabo wayishiya besakhona abafowabo wayishiya besakhona omalume wayishiya besakhona omakhelwane kepha ngokuhamba kwesikhathi ubaba wakhe ngokumthanda uyahlala uyambhalela athi diye mntanami nansi incwadi engikuthumelela yona namhlanje ngiyakwazisa ukuba umfowenu omdala udlulile buyele ekhaya. Wayezithola lezi zincwadi asibeke zibe isitaki yafika yesibili yathi diye mntanami ngiyakubhalela namhlanje ukuba udade wenu udlulile akasekho emhlabeni. Ayithatha umfana ayithatha eyokugcina ambhalela yona uyise azoyibeka kulesi sitaki athi diye mntanami akusekho umuntu ekhaya nomakhelwane obazi abasekho. Ayithatha le ncwadi ayithatha uyise kaphezi ukumbhalela athi uma ibhala lena yokugcina athi diye mntanami nami wawungazi nginamazinyo aphelele sekusele lodwa lothi ngahamba nalo hleze nami ebese ngilandela abantu abami buyele ekhaya ngikulindele. Bathandekayo lena ithatha kangayitaki ebese yamudla ngaphakathi ukuba ubaba uzozolahlekelwa naye izinyo elilodwa lelo lisele hayi angenza imizamo. Uhlala phansi uyambhalela naye uyise ngaleli kheli akade emthumele ngalo uyambhalela uthi diye baba ngidukile ngahamba iminyaka yebo uyangishaya ithathi namhlanje uma ngizwa ukuba nawe usuyalandula ngizokwenza imizamo
ngogibela isitimela sasekuseni esiyofika lapho ntambama. Kodwa-ke ngiyothi uma ngisendleleni yinye into engoyicela kuwe. Ngocela ukuba uma ngisaqhamuka ngimqamana ungikhiphele ithuke elimhlophe uma ngasemnyango ongaphambili la kudlula ngakhona isitimela sothi sidlula ukuze ngibone uxolo lwakho. Uyokhipha leli thukwana elimhlophe uliphephezelise ngoba sengibona ukuba indodana yamukelwe ekhaya. Nempela uyapakisha amasakana ayisasele nawo esegoli okuyisikhwanyana esincane angene esitimeleni. Uthi uma ingena ebese ehlala eduze komfo avumelana naye athi-ke kuwe mnewethu ngiyacela ukuba uma sesosondela ngasekhaya ikhaya lami-ke liyaziwa selisele lodwa ngokuyalela kuqababa ezincwadini zakhe selime uqekelelile. Kepha uma sifika ngakuloya muzi onesihlahla sikagwava ngaphambili ngocela ubheke ukuba likhona yini ikhehla elimile ngaphandle liphephezelisa ithuke elimhlophe. Ithi le ndoda mnewethu ngizokwenze njani. Sahamba isitimela singena emhosheni singena amahlathini amnyama. Kwathi la siphuma sasiphumela ngasebridgini elawuzoqhamukela ngasekhaya amameze ngezwe elikhulu. Yiyawe mnewethu awungikhohliwe yini athi nakakade ngimi ngilindele laduku othe ngizanibona. Nempela masondela aphinda amqweba athi hayi-ke ngiyacabanga sesingasekhaya-ke manje akugudlenganana. Athi ngibhekele ukuba ikhona yini leyo ndoda. Uthi uma iqalaza ngefasitela elincane lesitimela athi leyo ndoda angiyiboni. Athi leyo ndoda angiyiboni ephephezelisa leyo ndwangwana oyishoyo emhlophe. Kodwa nakho ngibona lesa sihlahla sikagwava okusisho siboveke ndwangu emhlophe. Ubaba uyamukele indodana wabangcwele kuthi namhlanje ngikhulume ngoDavida. uDavida akakhulumanga kahle phambi kobuso bukaNkulunkulu. uDavida akahambanga kahle phambi kobuso bukaNkulunkulu. Kepha uthe angathola umsa kaNkulunkulu wasibiza zonke izizwe wasiqoqela ndawonye wathi bozani nizobona ubuhle bukaNkulunkulu. Bathandekayo injalo indaba yomsa kaNkulunkulu ukube bekuya ngokwabantu bebeyothi kulo mfana owaduka iminyakanyaka bebeyombiza bathi kuyiya umphatheli uyihla. Bebeyombiza bathi hiya usidumazile siwumphakathi. Bebeyombiza bathi awusibheke nawe usumanxebanxeba, awusibheke nawe usumthukasi. Bebeyothi kuDavide hey weDavide wone kanjani isono sakho saziwa ngabantu bonke awusafanele nokuhlala kulesihlalo ohlezi kuso. Webangcwele kepha ngoba ngizokhuluma ngomsa kaNkulunkulu ozothi kumina akunendaba noma uphumaphi, akunendaba noma usumthukasi. Ngizokuthatha mina ebese ngikwagesa ebese ngiyakwenika indawo yakhe kufanele. Bangaka abawaziyo umsa kaNkulunkulu. Uyazi ngelinye ilanga uma ngizicabangela ngingedwa ngithi mina wayiqinisile ngempela obhala kahle athi uma ungabala ububi bethu ubani ongasinda. Yangixaka mina indaba yethu ifike ishayisane la sizivuma khona sithi kakade phela siyabantu. Ifike ishayisane lapho nomsa kaNkulunkulu. Ifike ishayisane lapho ngoba la sathi khona sabantu
mina nawe sivamile ukuba sinyathelane, mina nawe sivamile ukuba sikhumbuzane ngezono lethu, sivamile ukuba sikhumbuzane ngabanqebe esinawo, kepha uma size emseni kaNkulunkulu athi angibonaki uzowapholisa. Mina nawe sivamile ukukhumbuzana. Ubani lona oshumayela ngomsa kaNkulunkulu? Azangibuze ehlezi omunye namhlanje athi ubani lona oshumayela ngomsa kaNkulunkulu, ngoba hleze ngesonto eledlule ungibone ngidakwe iHeineken. Kepha umsa kaNkulunkulu uzomkhumbuza lokho. Umsa kaNkulunkulu uzothi hey, noma zibo vokwegazi ngizozihlanza zibe mhlophe. Angcwele ke angifisi ukuthi ke mangizoshumela ngomsa kaNkulunkulu ebese ke ngigqugquzela izono ezingcwele. Yasazi isona ezingcwele. Siyawazi umsa kaNkulunkulu. Kepha siswele ini? Siswele ukuphenduka. Siyazi uba uNkulunkulu nomusa ebese sishoda ngenkonzo yokuyoguqula izinto zalo lize lelo khono lenze kabusha. Ukuthi siyawazi umsa kaNkulunkulu, lokho akusenzi uba siswele impenduko. Abazi umsa kaNkulunkulu baswele ukuphenduka yilaba abazothi mina hayi kakade ngiyaziwa nasesontweni inhlambi ihlezi isolimini. Akusho lutho lokho, shintsha sinobo. Bazothi abanye hayi mina ngiyaziwa ngazalwa ngingekho ngimani ubaba, nginomona kavele. Hayi bobe bangcwele, shintsha. Abanye bazothi hayi ngiyaziwa vele mina ngalihamba lonke igoli, ngihamba ngendlela yami, azathi omunye ngangidinda ngendlela yami, akekho ngangijaja. Yeba sikujaji, kepha sithi phenduka phela. Umsa kaNkulunkulu usho lokho. Ngelinye ilanga uthi omunye umfati kumina, uyazi indaba usathane nanamhlanje sasesihogweni. Ngithi mina indaba uthi uswele into eyodwa, uswele ukuphenduka. Nakubangcwele ngesinye isikhathi, yebo umsa kaNkulunkulu siyawazi sawushumayela. Abanye benu basemhlanganweni oyingcwele eqobo enhliziyo njalo ngolwesihlanu lokuqala bayobabaza isihouse enhliziyo, kepha bengayihoyi eyoguquka emoyeni. Angichemi nenhliziyo kodwa iyona engiyaziyo idumisa isihawu. Namhlanje uNkulunkulu uyasibiza asibuyele kuye. Yena ongeke azasibalele ukuba siphumaphi, kodwa bezosamkela ebese yasembesa ngengubo emhlophe singene siyodla isithebeni sakhe. Namhlanje ke kule nkonzo yempenduko ngizocela ukuba ke sizidle kakhulukazi ngale mthetho uNkulunkulu asinikezeyo. Mina ngiyinkosi uNkulunkulu wakho, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ewe bathandekayo, bangabo uNkulunkulu esizakhele bona. Singaki izinto esizikhonzayo sizosikhohlwa ukukhonza uNkulunkulu. Ngavelelwa mina engisontisa ngo5:30 omgqibelo ukudlala iWorld Cup, ngangisontisa amabhendi abantu bekhohliwe indaba kaNkulunkulu bayodumisa indilinga. Ungaliphatheli ize igama likaNkulunkulu. Zingaki izikhathi la leli gama sihlukumeza khona. Zingaki izikhathi la igama likaNkulunkulu silibizela izinto ezingathi shuwa. Leli gama liyahlonishwa, leli gama liyaziwa. Khumbula ukwenza isabatha usuku oluyingcwele. Niyazi isona ungayi esontweni ngesonto. Nangezinsuku ezinesibopho. Zingaki izinsuku ezinesibopho kwikhalenda laseMaromeni? Sifake ikhathi enzima kancane futhi. Ngezinsuku ezinomthetho wesonto. Uyazisa uyihle nonyoko, ikhona uyakuhlala kahle. Uhlala isikhathi eside futhi emhlabeni. Sisabazisa yini abazali bethu? Ungashiwo nje ukuthi umzali ngoba ezala wena
ngisho umuntu omdala kunawe usamazisa yini ungabulali. Bangaka abantu esibabulele ngamagama ethu, bangaka abantu esibabulele ngemlomo yethu, bangaka abantu esibabulele ngokubasiza la hleze bekushula khona izisu. Ungaphingi, sithembekile yini emshadweni yethu? Ungebi sandle silula nalela peni lasemsebenzini elibhalwe uSathu alibuyele. Ungafakaza manga umakhelwane wakho, kukhona yini oke wakukhuluma okungesiko noma wafakaza ngakho ngomakhelwane wakho? Ungamfisi umbazi womakhelwane wakho, ungayifisi nempahla yomakhelwane wakho. Futhi iya emiseni ngamasonto, umthetho lena emhlanu yebandla nangezinsuku ezinomthetho wesonto. Zila ukudla, zile inyama ngezinsuku ezimunyelwe kona, noLesihlanu njalo. AmaKatholika nangoLesihlanu agcwale ushisa nyama. Vuma izono zakho kumpriest kakhulukazi othisha. Vuma izono zakho ovunyelweyo okungenani kanye ngonyaka. Siyavuma yini? Siyavuma yini? Yamukela ikhominione okungenani ngenkathi, kodwa ke silamukela njalo thina ngoba sinenhlanhla abapriest bethu bahlezi bekhona. Khiphela ibandla isondlo salo. Ungashadi nomuntu ongavunyelwe nangenkathi engavunyelwe. Siyayikhumbula angithi lemthetho. Uzeka uNkulunkulu wensindiso asibuyise. Bathandekayo, ake simcele ukuba ngalemthetho aqhubeke asihole endleleni yakhe. Ngizocela siphakame sicule leli culo ukuze sithole amagama eabsolution. Jesu wami ukuba uzoxelela abasonayo. Nkosi sihawukele. Wena wezela ukuzophendukisa izoni, Kristo sihawukele. Wena uhlezi ngakwesonene sikaNkulunkulu uyihlo usicelela njalo. Nkosi sihawukele. Asikuthandanga Nkosi ngezinhliziyo zethu zonke. Nkosi sihawukele. Asibathandanga omakhelwane bethu njengoba sizithanda. Kristo sihawukele.
Asibaxolelanga labo abasonayo, Nkosi sihawukele. Nkosi usibekele umthetho omusha wokuba sithandane asugcinanga, Nkosi sihawukele. Nkosi usibizele ukuba sibe ukukhanya kubantu, asikwenzanga lokho, Kristo sihawukele. Nkosi ufuna ukuba sibe ofakazi bakho ngenkambo yethu, nalokho asikwenzanga, Nkosi sihawukele. Nkosi wathi masibe nomusa kubantu ukuze baliqonde uthando, kodwa siligcinanga izwi lakho, Kristo sihawukele. Nkosi wasiyala ukuba singabazondi abanye, kodwa asiligcinanga izwi lakho, Nkosi sihawukele. Nkosi wathi masingaxoliseki kanti sibeke ithemba kuwe, asiligcinanga izwi lakho, Nkosi sihawukele. Manje njengoba uKristu eNkosi yethu asifundisa, asicele uNkulunkulu Baba ukuthi njengoba nathi sixolelana asithethelele. Baba wethu osezulwini, umbuso wakho mawufike, inkathi yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Ake usiphe namuhla isikwa sethu semihla ngemihla, usithethelele izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise elimini, kodwa usindise kukubi. Amen. Ake sithobiseni amakhande samukele intethelelo. Sicela ubaba uMgcobo sondele ngaphambili. uNkulunkulu uyise wesihawu okwathi ngokufa nokuvuka kwendodana yakhe waxolela umhlaba, wehlisela isintu umoya ocwebileyo ukuze kuthethelelwe izono. Sengathi ngale nkonzo yebandla nganipha intethelelo noxolo, nami ke ngiyanikhulula izonweni zenu ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Siyabonga.